Umama uthi ubuye esontweni njengamanje. Yebo, kade ngifike ngibuye esontweni kodwa senginesikhathi senginethuba ngibuyile. Unesikhathi esingakanani usonta mama? Ngisonta? Unesikhathi esingakanani ukhonza? Awu, lokhu ngalo. Lokhu nje ngathi nje ngakhula nje inkonzo kababa, lokhulu nogogo. Sakhula nje kusontweni uthela nathi sakhuluma lapho-ke. Alright. Umama ku-voice note yakhe utheni? Ngiyagula mkhulu. Kodwa ngingaguli. Nginokuthi mangihambe endaweni bese ngigcina. Lento ngicela ukuyizwa mangizoya enkonzweni yaseNewcastle. Wafika ugogo vele sisuka nje phezulu wazoshaya lapho ngishaya esuma ngathi mina afika exoxela ingane ethi hayibo ugogo vele wahlala entweni ebingihambe lapha ngithi hayi mani mangithi ngihamba noma ngimsebenzini ngihamba i-distance encane sengizwa ukuthi ncane esifuba hayibo ugogo ufike wenza njani basho hayi kusho ukuthi uyibonile-ke le nto uthi yini ngithi mina phela kukhulunywa-ke nokakhulumi phela ufike wenza njalo lokho nje phela mase ngithenga ama-products ngibuyele hayi ngiphinde futhi ngenkonzweni yakuphi eThekwini hayi ngiyakuzwa kodwa ngiyakuzwa ngiphinde ngenkonzweni ePitoli ngiyakuzwa lokhu yabo nje noma ngemsebenzini ngiyakuzwa lokhu ukuthi le nto le ngize ngigcine ngesibhedlela-ke eBay bangilalise eBay e-ICU bafika hayi bangilalise e-ICU kuthiwa sa-check ukuthi yini bangatholi lutho bangisenteyetha bangatholi lutho thesa udokotela bebona ukuthi sengizoze ngiyaphuma angatholi lutho avele athi athi ngine-COVID waphatha uCOVID lo ngathi ngiphatha uCOVID wazi wadlula nje ungangiphethe babe wabaphatha bonke emsebenzini mina ungiphatha athi yena ayi mina ngisola ngidonsa uCOVID ngihambe ngiyobekwa ku-surgical 1 ngedwa lapho engizohlala khona ngedwa ebese fika omunye udokotela athi hayi angisasibona isidingo sokuthi ulale kule wodi ngoba uhle kakhulu ama-antibiotics kuleli wodi shintsha usungaphumi ekhaya usu-right hayi ngiphume kwakumgqibelo ngiphume bengilanda ekhaya ngiye ekhaya-ke ngibuye uma ngifika ekhaya ngihlale ayibe neviki ngayimsebenzini iviki elandela nje hayi ngizokhe ngizwe-ke le nto ukuthi ngiyayizwa noma ngihamba ngithi ngizohamba ngey'nyawo ngimsebenzini uba akukho ekudeni uma ngisuke endlini ngiye-esibhedlela kahlabisa ngisuke ngihambe ngey'nyawo uma ngizwa nje hayibo ngiyizwe ngathi ngizwele. Alright mama, okutholakalayo la odokotela bangakwazi ukukuthola kudala ukuthi mama kunesilwane semzimbeni wakho okuyisona esidlayo esidala lezo nhlungu ozizwayo. And sesidlile sona ngaphakathi lesilwane. Zimbili izinto ezenziwe empilweni yakho noma singathi zintathu. Number 1, isalukazi owanikezwa sona kodwa asinabungozi empilweni yakho. Number 2, inyoka ephila ngaphakathi emzimbeni wakho okuyiyona abayibiza ngeCOVID okuyiyona edala lezi nhlungu ozizwayo emzimbeni wakho. Bese ukuthi ekhaya lakho bathwebula ithunzi lale nyoka esemzimbeni wakho balifaka ngaphakathi kwekhaya. Okuyiyona nyoka edala zonke inkinga zakho lezo obhekane nazo. Senze ngiyaluza nje weight ngizwe nje mangigqoka ngigqoka isiketi ngisontweni ngizwa hayibo into iweight ngiyidluza nje nokudla ngiyadla kodwa ngidle kahle ngendlela kade ngidla ngayo. Kungenxa ukuthi lesilwane sesidlile izitho ezibalekile emzimbeni wakho. Ngala emaphashini kakhulukazi esifubeni kula umonakalo okwenze khona so ayikho iCOVID ekuwe. So udokotela nje bebeqagela nje kodwa nje uhlusha isilwane esisodwa. Uhlusha isilwane esisodwa egcekeni kanye nasemzimbeni wakho.